Ngifuna ukuthi babone amandla. Ke batla batho ba bone matla. Usho sisi ufike nenkonzo awubatshele. Oh, mina ngifike 2 weeks ago. Mangifika lana ngizobona ubaba. Angicelanga nje ukuningi, ngacela nje imbusiso baba ngize kuwena. Ngathi ngilana umlungu engimphekela ngoba ngibheke ngo-chef. Wahamba wayolithengela yena imoto entsha, i-Ford Ranger. Yena uyithengele imoto entsha. Imoto entsha nami nginayo. Mayifika khona wasesethi hayi akasethengela nami futhi a brand new car. Ha ha. Mina ngila. Ula. Mangifika. Ula wena. Yena hina ukuthengela ula. O reketse one mo. Uguqe kimi. O khumane ho nna. Ha ha ha. Ngoba ngithe mangibheka isikhathi kuyahlangana nje nalesikhathi mina ngisaguqela. Mase ngibuye endlini kuthiwa hhayi next week-ke hamba okhetha imoto yakho. Ha. Ngize ngathenga umsombuluko bakade ngisethi. Ikhona nje manje. Sikhuluma izinto eziphathekayo. Awusho. Shaba matsoho. Hey ula. O le mona. Uze one on one. Le ho le one on one. Hey, hayi hayi ayizayingene. Thatha ize ngapha. Ithatha ize ngapha ngiyibusise ingene ngapha. Ha ke ne ka mohare ke. Hlophe ingena phambi kwakho. Ngifuna ukubona. Ke batla o e bona. Hayi ukuthi ngiyayiphakamisa. Hayi ngiyayikholwa. Awutshele umuntu ufike last of last week. Motho o fihle. Eh, la eguqela. A le bona Umlungu wafona, wathi umlungu. Lekgowa la fona. Ngathi indala le. Koloi ya hao ke ya kgale. Ngizokuthengela entsha. Ke tlo o rekela e ntjha. Ngathi, Ke ena. Oh, Ford. Ford. Oh, new, brand new. Brand new from the box. Brand new car. Brand new. Uthini-ke wena? Wena o reng? Ungathini? O ka reng? Ebese uthi hayi uqabe uyayiphakamisa. Wa bona Xaba wa ikgogomosa. Ngithathe mina. Uthi uqabe uyayiphakamisa. Wa bona Xaba wa iphakamisa. Ngingakhulumi ukuthi umuntu uma eza la abantu ngiyababusisa. Mme batho, ke ska bua hore batho. Awufika phambi kwami mina. Ha o fihla pele hao. Awusebenzi kuphela, usebenza umhlaba wonke Ke ekhaya. sebetsa ka altare ya hao mo hae. Ah, ngila ngisebenza Ke ngila. le mona. Wobuza omunye ugogo wayiguqela. Sekuko mona khubame mona. Ngila eguqela. Ke le mona khubame. Kwangena ifoni same time kwathiwa naku iy'ngane ziyakhala awu mama siguqela hey mama naku sekuphuma umuntu ekamelweni asikutholi ukuthi muntu umuntu wabane kwangena next door lo muntu. A matha a ya ko next door. Nathi imoto entsha. Ke koloi e ntjha. Sifundisa izinto ezintsha thina. O hlala dintho tse dintjha. Hayi ayikho imoto. Ha e tla koloi. Ucele. Koloi e ntjha. No, lena ngathi ayiveli, uvule ngathi iyapheswa nje. La. Mona. Oh, hayi cha. Oh, kahle ke sport uyabona Ha re nje. shebe hantle, le wena wa e bona. Hlala umprofeti. Qala. Ho dula moprofeta pele. Umfundisi wakho angayibusisa nje imoto enje. Moruti wa hao a ka hlohonolofatsa koloi e tje. Bababiza bokuxaba babakhe Wazoyishutha phakathi kahle. Umntanami lo. Ngiyabonga. Ngiyakwazi ukubonga kakhulu because angazi ukuthi ngithini. Nkosi yami yo. Hey. Angazi Hey. ngiswele. Ukhona lapha ngokufika nje. Ufika hayi vele. Ngathi mangifika la mntana ngizolungisa into zabantu abadala. Mangifika la kuwena baba angazi nanokuthi ngathini kuwena. Mase ngithe emotweni ngithi kade ngithini baba? Wavese nje wangipha iy'busiso. Ngabe sengabheka idlozi lami selangibheda isikhathi lokulazi. Angize ngizolanda imoto ngapha. Hey. Hey, Ibiza.